True. Manje ngoba uwasha la uzoqeda nini? Qeda manje cha, ngoba manje kuselele kunayo. Ayitho phela mina bengifuna singaphaya emkhosini wobuhlanga, zobe ibuya nje Chomi, sobe sikhona sibaningi siyizintombi, manje nawe bengicela ukuthi ufike. Ngizobe ngikhona nje Chomi, nawe uyazi. At 8. Ngicela uweshela, ngicela uweshela ntombi. Ah yeah. Wentombi, ngicela uweshela, ngicela uweshela. Uzintombi. Sala abantu zebantweni. Kontombi aqhumana kodwa sikhona. Umntana omuntu. Sengifikile mama. Sanibona intokazi. Yebo, sawubona. Intokazi. Ngisacela ukuthi ungiphe ithuba nale ntokazi. Hayi weJobe, hayi hlola le. Cha, ngiyacela ntokazi, ngifisa ukukhuluma nayo intokazi kancane. Cela ungiphe ithuba umzuzu wami. Ngikunika isikhathi esincane ukuze kumele sibuyele ekhaya maqeda kwasho. Sengikunikeza lelo thuba olifunayo. Wathatha isikhathi eside, kuyokufica iy'ndlebe zami. Akunankinga ntokazi. Ntokazi, ngaphandle kokuchithela isikhathi. Ngisacela ukubuza intokazi, ngabe ubani igama lakhe? Igama lami Nomathema Khumalo. Igama lami ngimpi yakhe, ngingakaZulu. Ngiyajabula ukwazi. Ngiyajabula ukwazi, ngikusiza ngani? Cha ntokazi, ngaphandle kokwenzelela, ngaphandle kokuchitha isikhathi, ngaphandle kokuthemeleza, ngaphandle kokugudla iguma njengembuzi. Ntokazi ezothile ngokwebala, wena ogeza ngenhla, mina ngiphuza ngenhla, ngiphuza insila yothando. Ntoni yamanzi. Dala umuntu emzuzwini emihlanu, owodwa wawo uyongenelisa uphinde futhi ijabulise yami inhliziyo. Kule minyaka esiyiphilile uzele kanye, nale minyaka sizophila, ngicela ungivumele ngiphila kanye nawe. Nkosazana. Yebo, impi yakhe. Sobabi siyazi ukuthi maningi amantombazane ehamba watshela lokho. Ngiyakuzwa mntana womuntu, kodwa lokho okushoyo akulona neze iqiniso lelo. Njengoba ngilapha ngidukile, kepha ngithe mangiduka ngadukela kuwena. Kade ivele impela lolu hambo lwami lokuthola umuntu othanda inhliziyo yami. Lona amanzi asesihogweni sothando ngiyasho. Ngelula isandla sami kuwena njengoNkulunkulu, ngicela ungisize. Wakhe nje inhliziyo yami. Manje ukukhuluma idede noma siyathanda. Kanti futhi asheni okuvela ubuhlungu. Ngisahleli ngasocingweni. Ngilethe usuku lokuba nami uzomane ungikhumbule. Yazi sebebaningi bafuna bezocela uthando, kodwa bayifeza iy'thembiso zabo. Ngoba bamhleze nje ukuthi ingabo bathemba abafana. So mina ngingakuthemba kanjani ukuqala nokwazi futhi? Ngiyakuzwa mntana womuntu. Ngiyazi sebebaningi abafikile empilweni yakho bakutshela ukuthi bayakuthanda. Abanye baba hhayi ngoba bekuthandani, befuna ukufeza izifiso zabo ngegama ethi uthando. Ngoba igama ethi uthando sele beyihawu kubafana banamhlanje uma befuna ukufeza izifiso zabo. Kepha mina ngicela ungifanisi nabo abafana sebefikile empilweni yakho bafike bakulimaze bangayifezi izethembiso zabo. Mina ngimi ngiyinsizwa yakaZulu. Ngicela ungamukeli enhliziyweni yakho. Izandla ey'fudumele, ngiyacela ntokazi. Ngicela uweshela. Awe. Ngicela uweshela. Ngicela uweshela. Ngicela uweshela. Ngicela uweshela. Awe. Nomathemba. Iyodwa indlela okungikhulula amaketango osizi aboshelwe esihlahleni somzwangedwa qeda waqotshwa ngedlela enkulu isibibithwane. Ukusha kwakhe la ephuma khomendi uyobe ngikhiphile ebhodweni enemlenze emithathu elibasele ngomlilo wenkathazelo. Kepha ndona yamanzi, uma ungenzani okukodwa, ukho konke lokhu sengicelele kuwena, kimi nibefana nombulala ngenembeza. Wena Mathemba sisi, sesiphelile isikhathi sakho. Ngicela sihambe sekhaya, ima uyakufuna. Awu, nkosazana. Uhambe kahle mntana wami. Oh hey. Sidinga amaqhikiza manje. Kazelusa namuphi umhlaba. Lento wathi idonde esithebeni kwengonyama. Hayi kulungile. Hamba mfokaZulu. This place is boring as fuck. Can you imagine angikaboni ngisho intombi eyodwa kule ndawo? Ah. Le punishment ayikho right mfana, yazi. Hayi kodwa Thembi, sekusele lona iviki elilodwa. Ebese ngiyabuya ekhaya. Hayi alright, ukhuluma mfethu. Yazi nalelanga yave lishisa kakhulu nje namanje nase ngicabanga nanokuthi ngibuyele nje ekhaya kusasekhaya. Lingakaze lishisa kakhulu phela, liyingozi nalelanga. Mise ngisophuza amanzi abandayo lapha ekhaya, yabo. Le ndawo kanti intombi ezinhle kanje. Athi ma. Liyashisa nje, liyabhora. Solokhu Ladies mantombazane. Fika kuma. I'm sorry to disturb you as my sister. Ukuthi ngikubona uqhamuka la mngane wasongichaza and ngiyafika kule ndawo ngibhekana nomuntu engizozwana naye. Engajabula kakhulu uma ungangiphi inamba yakho sithi uxoxe kwazi bani. Mhlawumbe singagcina mina nawe khona into ezihlanganisayo. Ngakho ngisebenza lena. Nomathemba. Namathemba ukufonela ku-Prince West. Ungisizaza ngisazi manje ngithathe ba umpe yakhe noPrince. Mina nje Chomi ngicabanga ukuthi uthathe impi yakhe because phela vele insizwa yomzulu. Nalabo cheese boy laba nje ayi Chomi. Pretty nje futhi uyambona nje nawe ukuthi lo ngathi udonsa ngemali. Okuthi nje mhlawumbe ngathi uhambe uyashela nje usufuna ukuthi nawe ube khona esibaleni sakho. Athi uma ekhuluma nabo ngabe athe nami ngamthula. Ya, hambani kuye Chomi uyaphathi nje. Chomi yazi uqinisile. Ya, u-right. Inkinga uPrince ngathi unemali uzongikhipha Chomi. Yo. Sodla imali. Hayi Chomi hayi ngeke noma ngathiwa nje imali sesiyithanda kanjani ingamqondi nje uPretty Chomi. Indoda yomzulu lapho impi yakhe iyokugiya la iyokuletha iy'nkomo. Uyoyiletha yini kuPretty Chomi? Hayi mina ngimboni nje kanjalo. Ya, Chomi yazi uqinisile. Ngiyangichaza. U-right yena Chomi sizothatha yena. Yebo Chomi uthi sithathe impi yakhe khululeka-ke nje shame lapho nami ngiyogiya ngisho ukugiya kwakhona. Umngani uqinisile yazi ngathi ngithatha impi yakhe. Hayi, impi yakhe u-right ngoPrince. Hawe mana impi yakhe. Lwalusho uthando lethu ngicela le chemistry nayo singavumi phela ngicela ungibambe. Awu nkosazana, aphinde ahlangana futhi kube ngamagama enkehli lesiqhubela sagcina khona wagcina ucabanga wafika umuntu wasemzini. Yazi leyo ndawo leyo bengingayicabanga. Mina ngiyithatha serious. Cha nkosazana, ke senze ngenye indlela manje. Hleze le ndlela esingenza ngayo mhlawumbe iyonginika ukuphumula enhliziyweni yami. Cela usondele nkosazana. Wena usuthathe usumo wami ngicela ungisize la. Mntana umuntu lo mgqi ngidwebe la uma waweqeza ngapha ukuthi usungiqomile ikhulu inhliziyo yakho kulamakhamandela osizo egcwele kuwo inhliziyo yami. Cela weqolula yini mntana umuntu uma waweqeza ngapha konke okwakini ukushiya ngale uza ngapha kwaZulu. Uqomele kwaZulu thando lethu sanika Khange ngizwe. Uma izuzuma amajongo ezoshela ma. Ngicabanga ukuthi uthathe impi yakhe. Umngani uqinisile yazi. Sanikwa phezulu. Ah nkosazana, umqondo usubuyile, usuyikhululula inhliziyo yakho. Aweqe umuntu wasemzini umlayini mase uyicabangile lento ofuna ukuyenza. Kodwa ngicela uyicabangisise lento ofuna ukuyenza, ungamane uyenze nje. Cabangisise amabele emali. Wena wancedisa ingane ngale komfula. Cabangisise umuntu wasemzini. Ungenzi into ongacabangile. Oyosila kakayi kanti osedlile udlicala nje ngiyohamba ngibuye ma. Cabange kahle. Ngiyakunika ithuba. Cela uphathe kahle impilo yami. Ungadlali. Linde love we mangaladwa nguwe. Nkosazana, ngiyabonga ngabona enhliziyweni yakho. Ngithembisa ngizokuphatha kahle namazwe. Ave ngiyothemba abanye. Nkosazana, muntu wasemzini ungaqhubeka uhambe. Hambe kahle. Hambe kahle. Ukuthi wena uqomele kwaZulu thando lethu sanikwa phezulu wena ungumayizulu. Ngicela ungenzele ifavor sithanda. Ngicela le ndaba ingafiki kuNomathemba nangephutha. Ngiyacela. Kodwa kukhona into engike ngayitshela uNomathemba, bengicela ukuthi ngingakuphathi kabi uma ngizodinga ukuthi ngiyiphahlule ngayo isikhathi esikhuluma ngaso kwamanje. Usukhuluma ngani manje? Ngiyaxolisa sithanda sami. Kodwa into esengike ngayitshela uNomathemba, if kuwukuthi izokuphatha kabi bengicela ungixolele, angazi noma ngingakhona ukuthi Khuluma, ngikhulume. khuluma, khuluma. Ngatshela uNomathemba ukuthi akasuke kuyena cause mina ngathi ngiyibonele yena. Khona sami ngathi mina ngaqoma impi yakhe ngoba mina ngathi ngiyibonele yena. Ngamtshela okubi ngawe, ngiyaxolisa ngalokho ngoba mina ngangithanda wena. Yenziswa yini kodwa into enjalo? Kodwa ngicela siyiqhubeke ngaleyo ndlela singabe sisayimosha. Ngiyacela yebo. Izohlala phakathi kwethu le nto. Okay mama uzala. Ilungibambe love we ayisheli intombi yangoma izovusa umuzi kababa. Okay, no ungaqama phansi. Siyaqhubeka. Ngithi mzulu uthini wena uphendule lokho akushilo. Ngifuna ukuthi ucreme ukuthi noma gama ngifuna ukukhuluma manje angazi ngifuna ukuzongena ngapha. But khona ngifuna ungene khona ngisakhuluma bese. Hayi uqhamuka ukuthi hayibo wena uMathemba. Noma manje uyangiphendula yena yabo. Nomathemba. Nomqhamuthi ngibiza Nomathemba sisiphile kuhle sami. Usithithisa ekhaya. Like ngizofike ngithathe indishi. Uyamdonsa uthathe indishi nehamba. Uthando lwethu salinikwa phezulu. Phela isikhathi. Wena ungumayizuzu, makunyama jongo ezoshela ma.